Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana sephinde kwasuka omkhulu umsindo phakathi ke komculi kaMaskandi. Lo mculi kaMaskandi ongeswani ke nentatheli yephephandaba Ilanga insizwa uMthobisi Sithole. Umculi kaMaskandi ongumthandeni ke igcokamelisha amanqele kusuke ke sinamathambo lapha ku Facebook ngalesikhathi ke yona ke lentatheli posta kumcimbi othi kuzobu lapha yake ekhaya likaqhosha ngokwenza kwakhe nala ubaba uNala kuzokwaseka phela ukuthi ke ungamathe nolimi ke nalapha ke nomthandeni igcokamelisha beswana uthule. Lezi insizwa ke nokho ke sezinesikhathi ke nokho ziswana ubaba uNala kanjalo ke lapha ke negcokamelisha uJobe Sithole uthathe ke ipost wayifake lapha ku Facebook wayesechaza ngakho konke okuzokwenzeka okusolakala ukuthi ikhona okususuthuthuva phakathi kwalezi insizwa ke zombili lapho ke khona uJobe ke Sithole feza ukuthi ongaphesheya kona ke lomcimbi uthi ke kuyofaka ofayo kusalayo wabeke sebhala ke lonke uhluko oludingakala lapha kafeze khona ukuthi ke nongazobe ngawafakile kumfaniswano wamabhinqa kuzobe ngavumelekile ukungena ke kona ke lomcimbi kuyofuneka ukuthi kube khona ogqokayo khambisana ke namabhinqa ukuze ukwazi ukuvumeleka kona ke lomcimbi. Igcokamelisha libeke selithathela ke kuyena kuJobe Sithole. uJobe Sithole kuzokhumbuleka phela ukuthi sake samnqubuza isibuko ke sebhasi ngeminye ke eminyaka lapha endaweni kuyasolundu nokuyilapho khona kuyobekwa ke khona abanye ke omunye ke wabalandeli ke bakaMaskandi wayedlulile ke emhlabeni lapho kuJobe kayitholela ke khona impama bakithi kuze kuvele kuyibongo ke zikamthandeni ezithi kumnqubuzi ke njeke lapha ke balisomnqubuza ke ibhasi kuze kuthiwa ke umqashuli ke wembuzi yayiboshiwe ngamaketango kwakushiwo kuJobe Sithole ekade eshawa ke umthandeni ngempama emngcwabeni phakathi kwabantu. Igcokamelisha libeke selimbuza ukuthi ke ongaphesheya ukunuka yini ngoba kuJobe ubekade etheke ongaphesheya impela kuyosala ke kuyosinda ke nongathwele ngomhlazi ngama-20 kuJulayi. Igcokamelisha ke lamba la umbuzo ukuthi ke njengoba uthi ongaphesheya uthi ongaphesheya ukunuka yini ngoba kasisebenzi kanjalo la ekhaya. uJobe ubeke sengena ke ku Facebook eseliphendula ke igcokama elibuza ukuthi awuqhawe kuyaliwa yini esho ngomoya ophansi lokamaPeter. Ubuza nje ngoba ke phela efuna ukucikiseleka ukuthi ke sekumayelana nani ukuthi bese kuthiwa ongaphesheya ukunuka yini. Abantu abaningi babeke sebeyithathela ke lenkulumo sebeyophendula besho ukuthi ke sizokuphinda futhi ke isibuko sebhasi mawukuthi ke usikhumbule. Lezi insizwa phela kuzokhumbuleka ukuthi uJobe usedume ngokufaka inhlabathi ephalishini ke labaculi abaningi. uJobe Sithole ungomunye komxovi aliqede izwe likaMaskandi. Lokho ke asoloya ngakho ukuthi kuyaye uxova uMaskandi awuqede enyaka kusolana ukuthi kuyalifaka ke uyayifaka inhlabathi ephalishini ke labaculi. Kanjalo ke nosomabhizinisi kulezi insuku ubhizi ngepolitiki ubhizi ngabantu esingabatholi kahle ukuthi ke bamayelana nani kodwa ke la uthinteke la ungafanele khona ukuthi kathinte ngokusho kwabantu abaningi bathi bengafanele sidala ukuthi kuJobe akhuluma asasi ukuthi ke ngokunjani la fanele khona uJobe ukuthi kakhuluma kodwa ke lezi insizwa zombili kwasengazi ukuthi eyazo impi sesekude ukuthi ke iphele njengoba ke igcokama ke lingeneke labuza kumbuzo ofana nalo odideke futhi ke abantu abaningi. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana.